wish and they wish and they wish and they wish and they wishing on me. Yeah. I've been moving calm, don't start no trouble with me. Trying to keep it peaceful is a struggle for me. Don't pull up at 6 a.m. to cuddle with me. You know how I like it when you loving on me. I don't wanna die for them to miss me. Yes, I see the things that they wishing on me. Hope I got some brothers that outlive me. They gon' tell the story was different with me. God's plan, God's plan. I hold back, sometimes I won't, yeah. I feel good, sometimes I don't, like, no. I finesse down Western Road, hey, next. Might go down to G.O.D., yeah, wait. I go hard on Southside G, yeah, wait. I make sure that Northside eat. And still, bad things. It's a lot of bad things that they wish and they wish and they wish and they wish and they wishing on me. Bad things. It's a lot of bad things that they wish and they wish and they wish and they wish and they wishing on me. Yeah. Hey, hey. Sho bafethu sibuyile futhi bafethu nePretoria sasolva le ndawo le yabo. Guys, ethu kwenzakalani babalo? What's okay. Okay guys, so sizele la indaba yokuthi why abo Predictor bebabuza ngegama lika Sibahle. Man, why Predictor bebabuza ngesigama lika Sibahle Stopper. Was in supposed ukuthi ngicela ukulungisa akanti awuzange ngizoklerisha ukuthi uThabo uthe ngiyamfuna ningamfuni. Yiyo le ndaba ningazi. Yiyo indaba. Ma ustoppa ke. No, I'm just saying angithi bazoklerisha le ndaba ukuthi uThabo uthe bafuna yena. Mara uThabo kumele kube imno Shamaine. Yiboy 3 noThabo. Ma guys nina Ustoppa uthe thina samfuna. uThabo athi uSibahle noShamaine bayamfuna. Mara bekuyiyo siyamfuna nakwale mpumi that time okay guys mina ngikubuza. Guys manga izonithi ngifuna uPabalo lo musa. Okay shabinzele uyikhathile ngisho ukubona. Mana le benifuna uPabalo la ngithi mina ithi ngifuna uPabalo. Bese ngafuna iPodcast. Ubani bakasho kanjani? Ubani ukuthi uThabo laba bayithu bafuna uThabo bekuThabo yena self. Okay guys manje indaba kaPabalo ukuthi Pabalo mina ethi ukuthi bayafunana. uPabalo nobani? Ikhona ngosaphaya. Ushilo uThabo. Ubani bangafuna ukulela ukuthi uPabalo noStoppa bayafunana. Hawu mara. Hayi okay. Uthi ulela ukuthi why ngikhulume ngegama la phela. Podcast. Phela. Wayamfakile. Wona umfakile. Angazi uyalo uyabuza. Wabuza. Why click and say bithola why kipakile abantu bahlothiwe kiputho musi. Okay mina ngikubuza le ndaba le kaPuli. Yane. Mina babathe okhwewani kuPuli. Ku-right nalapho yazi. Okhwewani vele. Guys ubani umuntu kaPuli? Hayi abona leyo shame. Sibahle khulumani guys. Oh uzwile bathi uyamazi pocket. Uba text right abangitextile. Ku-right phela makahlala. Hayi. Uhlanyela yini? Abona leyo nje angifuni ukuyingena. Manje le ikhishwa yini ke? Neka kukukhumbula la time nizabe ngithi why ngibonisa la chats lawa ya. Ukuthi uyiwani nobaningi. Ubani ongenayo? Ku-right lokho. Ubani ongenayo? Ubani ongenayo kunamuntu ngivale. Yazi amadoda wabantu noma abafika kimi yazi bathini Ngathi kuzoba njalo. Ngathi kuzoba njalo. asabajona. Yazi amadoda abantu mabafika kimi bathini asabajona. Amadoda abobani? Abantu nje abantu. Bakhona la. Yoyo. Okay sibuza bakhona. Bakhona la. Abakho okay. Hayi stop, yazi stop. Okay. Stop uphikile Than John. Uphikile. Stop is stop angikutshela manje. Oh okay lalela. Thula isikje. Ushame nontanga abantu baka stop. Manje angithi anifihli
Mina I think umshami nomqa. Guys, Sikubiza le voice note leka. Sizisa abantu la ukuthi kunjani. Ubani udlala kafu? Hayi, ngifuna le yamagama le ufake uno. Iphelele. Bishop ngiexplainile okay, simkhiphe. Lezo guys. Chomi njengoba uthi ayisaba because uthi and thina singena kule podcast yenu sifakela. Okay guys, lalelani. I don't put yet makathi cala hlangane sizola. Awu guys, ngengandile ukuthi sizola. Azi mina ngisendela ngicabanga ukuthi sobangane. Uthanda ukula kahle kahle. Wena yazi. Mina angidini nezinto zefoni sekuthi bengimphendula phela nje ukuthi nayo yaba. No, umtshele ukuthi nami nyamfuna. Ungazitshelela ngiyacela ngicela umtshela ngithi uthime wena. Ngimtshele nawe nyakufuna mphakathi. Uzomenza. Ngizomenza uzoba nalama and ushuthe ufama kafika la. No. Ngizoshoot guys, mina ngizoshoot umpoint bathi bazomlala. Ngingakuvezela namatsho ungibuza ngombi. Babuza ngombila guys, mina ngifika. Othunike kumfaka. Wani ungafaki igama lakhe ke. Abanjani abangafakwa kanti? Akafuni. Uku-16. So the problem is ukuthi manje umpoint uzomlanda ngenxa yani Guys, bakhala izinja zenu. Lokhu umuntu kumele abambe inja yakhe yazi. Lezo umuntu abambe injalo. Hayi, ziyazela lezi zinja ngizibisi. Ziyazela shini lezi zinja ngizibisi. Okay, malalelani guys, mina ngiyazi. Upapa noStopper vele bayafunana. Mina into engiyaziyo. Bayafunana. Why ungathi uyamfuna ngithi nazazi ukuthi uyamfuna uStop. Awufuna uStop. Ucishe ukuthi ufuna ukitchen. Teacher okay, lalela kitchen bayakufuna ntwana. Lalela. Hayi, imbahle. Makuthomba. Okay, lalela. Wena noStopper ngaze nifunani. Ngikile kwapi nikimbahla kwapi. Nomkhashit. Kafanele. Nikimbahla nathi ibane nokuhamba. Nombazi, alisuka lijona. Akusuka kajona. Okay, shamini nakho noStopper iphelele. Okay. because yaqala. Ayikaze yaqala. So angenze ukuthi ayibuze. Akunakuthi ayikaze yaqala. Akuna menenzani ke, mentshontshana. Mentshontshana, menenzani. Wena ungabuza umuntu ongajoli nami. Angiboze mama ngabuza. Kesikazi. Awukuthi ngithi wena umuntu ungabuza umona ke. Awukhumbula. La emnyango ukhumbula next. Hey, Mpumi nawe. Akazutshona stop. Ayibesifayo. Guys, mina ngaphiki out yami. Yena wenzeni yena? Because wena uthe bafuna yena. Siyamfuna thina uStop. Wena mongajona, wena mujona utha. Sezafuna, bakangafuna. Uyafasha lokho. Okay. So sithina sihlala noStop samlandelela. Animlandeleni nyamthanda. Siyamthanda siyahlanya. Pretty girls love stop. Wena okay, kubuzo nizeli. Yeah, unuzeli. Nangizelele into le ayikhulumile ubani Ubani? uNonkululeko ubani Nonkululeko manje ubani? mina ngazi ubani khona lamagama nje ubani kawala Ngitholeka sibahle. ya usibahle ke Mama nosibahle Mama wena ngintlasilwana. pretty sure sibahle. Ngintlasilwana. singemusake Ngikena ngintlasilwana. Ngingena isikole siwa nje phela. Okay. Shout out to Tlatlo Khamba fethu. Okay, masiva. Abangazi ukuthi singene eTlatlo Khaya. Akunamuntu ongazi lo ngeke Tlatlo Khamba. Mina ngibona lo mara kuwini kwa Tlatlo Khamba. Ngathi yesontini. Okay. amamjwayeli wena phela manje okay shabu sibuyela kule ndaba lena ngathi ngiyasebenza the way ukhuluma ngakhona nje ngathi yabona amawehle ehlahleni Benze ngento ngizozwakala bengazange. awuzanga ngempi mara lento boyikhuluma lana yini Bengazange ngempi. Kube ngithe ngifuna yazi wena uqala ukuyehlisa ivoice yakho ngoba isikhathi abo 6 Soy-1. Okuboyi-1. bekathe uShameni Ngibanga 7 mina. bekathe uShameni akasekho Pretty sure besifikile endlini that time. ubani usibahle uhambile in mawufika kini ngaso yenza ama voice notes boso ukhulumela phansi wayitho Ngikhuluma kanjani ngilusanga mina. Bokuzoba ngithunyana ngithunyana.
Unisibahle nyamazi. You can't ukuthi bakazoshaya. Yabumi. Wakade bathi bashapiwa. Okay, masike abantu abashapiwanga. Uma mawukhuluma ne, mawukhuluma. Ngalesa sikhathi ngithathe i1. Uthe like the way bokhuluma ngakhona. Sekimi wena bhora ka fast manje mawuphaka kusenzakala. Hayi, le nto leyo ile yapha late. Ile yasiyo. Kubasithi she. Bosisi abu. Eya, ngithene kujwetsa yona. Ki eya lady e. Ya ukiphoka ya fast la lady bese ngitshela khona. Ngathi manje mawuphaka ka fast kusenzakala. Ufuna ukubona? Okuyabuza nje. Uyabuza. Ngakho ngangibonisa mawuphaka. Hayibo. Ufuna ukubona? Ah, Chobi bayadlala. Angidlali mina ngakukhuluma ukuthi wangibonisa angihlali nje. Akadlali. Ungayithayi phela asadlala adlala nekuyadlala. Ngoba bengihleli ngirelaxela ngisho ngithola Relaxela. Okay. Relaxing. Hayi akuyakilwanele bani. sibana. Nana sekitholana. Nana phela sekithothwa yesikitholana stop ayisuka. Ukwanzi Simhlolo. Makakusoba ngathi sizolela stop la. Ngishilo Cause ngibakali soba ngathi sizolela stop cause Angilandela amagama wenu ukuthi ulwela hayi silwela amagama. Ulwela igama lakhe. wena ulwela ukuthi Hayi. uzwile bathi umntwana uzwile. Mntwana yenza ibandise. Ungenaphi? Ngiyabuza. Uhlabe ngaphi? Yini ekuhlabayo lapha? Ekuhlabayo yiphi wena? Ngathi ngakushaya le phatho. Ufaka umlilo, ufaka umlilo. Yena ufaka ipetrol. Ufaka ipetrol. Uyambuza ngeke grade ba Wena Mntwana so ngiyabuza ukuthi sekwenza ibandise. Hayi ukuthi mina ngiyakubuza asikhulumi Wait, uthenga umntwana. Ngikhuluma nge-level. 11. Ukuthi uya ku grade bani wena uma njengoba uya ku grade 10 uzizisiphi. Hayi lo ndinga. No uzizwa usile. Mina ngikhuluma nabanye. Okay, ile ama grade ingenapha ama grade angenapha. Uthenga umntwana Azokenzani? Yini azokukhukhumeza? wena lo ndiyo Hayi kugrade. lo ndiyo Wena myeke. phuma kimi. Ekugrade wena Wena ngitshela. wena thula. Lo ndiyo myeke. Ya, ezimtshelile na ukuthi efoni ngani nayo lo ndiyo kanje. Khuluma Lo ndiyo yathusela nyamazi. Sikhipha. Lo ndiyo vele Njalo kahle. ke lo. Lo ndiyo nyamazi yathusela vele. Yeah, vele angazi wena mfumo ngazela Bani? mpumi kangazi. Mina ngipomba ke sifuna ukwazi ukuthi kwenza indaba zamaGreece Cabanga sengizolela igama. Legama lakho nje likhona important kaleyo ndlela leyo. By the way, Igama lakho likho important. bowusho masithi Bathi igama lakabani limeshini lakasipha. Ayi Mpumi. Mpumi ngicela ungi-interview. Yeka Mpumi. By the way, wena yo anoshabela podcast bowusho ukuthi sisho wena. So hamba ngabo. No, ngisho kuze mina. Wena bowusho ukuthi sisho wena. Baningi abasibahle phela. Bani phandle kaJohn stop umuntu. Ubani? Bani phandle kaJohn stop umuntu. Baningi. Baningi mina ngibaziyo. yo. Ukuthi isifebe. Khuluma yohana. Amabhumunye usibahle. Fithi baningi. Actually wena ukuba umakhwapheli lapho mongasuma umakhwapheli lapha mesikazi. Alapha ngathi umntana ephakathi. Senyasho msho nathobe kasho kanjani. Angabilezo. Ngama sesibhekisa le ndlela. I'm not like ngiyawuthaba and stuff. Ungaboni ngakushaya ngicabanga ukuthi angikusebenza. Yangizanga ngiyephi vele mina mengizela. Sharp. Lo ndiyo wena usengani? Lo ndiuze ngokuzoklapha. Khuluma ishidi. Mina bengizwe bengizwe ngiyempi. Ndozomsukela. Ngizomsukelile. Ukuthi ubani? Kimanje mina ngapheli phakathi kwakho nostop. Njengathi mina zange waqala next. Ngangizwa ngayi. Okay. Wena lokijima on. Nokijima angijoli nokijima. Yabona wena soethu umntana soethu khalela kijima. Usho nini omunye umntwana? Ngithe kuyamhalela, ngithe kuyamngazi. Ngithe kuyambatha. Nawe angimfuni kuyambatha, lethe kuyambatha something. Kuyambatha. Ayo kuyambatha like uMjolo. Ukijima azangathi mina naye siyajola. Ene asijoli ukijima. Niku-checking stage. Gijima kanti kunjani? Yagijima egijima yona nosocala ezinye. Bozoyenza ipiece of kahle kahle bozobuza.
Okay manje anenzi peace nix. Ngicela nisale nenzi peace. Then sele nenzi peace obanye indlu labafana. Asileli umfana. Yes mara iba kanjani? Iba kanjani? Iba kanjani? Ibikhathi lephathi ukuthi umfana manje. Ngikhathelane Angiphethe stop. Awuyazi uzozuza amandla manje ngiyacela uzozuza amandla manje saba. Wena wayibuyela umngane wakho afe baso. Bani? Wena. Guys, uthaba kafebi. Hayi. Uthaba uthona nogele wani. Mina nyamaza ugele kathaba. Ubani? Thabo ngamcava kelo mfana, ngamcava kelo wawo. Uthaba utshona ugele wani. Wena ufuna skip indaba. Into sazi. Thina sama. Skip indaba ezirolo. Lalela. Okay, masayeni izinto ezibhala. Stop asamazi umuntu wakhe swele. Ubani? Ngabo lwazi. Mina ngimazi. Lwazi. Nyamcava umuntu. Mina nangimazi. Yeah, ithi umuntu ka stop yazazi. Ubhekile umuntu ka stop yazazi. Bayazazi. Yabo ngitshela ngathi mina simletheni lo yakhe. Anyeka ubani ugele bonke ngitshela bazokhuluma kahle ukuthi uyazazi. bayazazi ukuthi uyazazi. Manje guys sengiqedile ukukhuluma nenzi peace phambi kwecamera nizoyiqeda. Nizoyiqeda ningi-2. Mention yashaya. Okay. Fana ubheka isikhamera bafethu nibonile bafethu ngakhohlwa ukulike, ukusubscribe nokucomment. Yeah. Ngasho bafethu hali bafethu ivile ngaphelelanga bafethu maka ngingawari kuleza nje somlethela nje content eshisayo. Yeah.